Ngibingelele ngiphinde ngamukela abaqala ukuba kwiMalusi TV bese bengakhohlwa ukucindezela usubscribe button. ActionSA ukhaliswa o R10 okujoyinwa ngabo kumkhonto wesizwe. Uthi akazi noma abantu base-South Africa babanjwe indlala kakhulu noma kwenzakalani sizwele. Uzwakele Mncwangu. As I'm wondering noma i-poverty noma abantu banemali eningi, kodwa nje ngizama ukucabanga ukuthi yini engenza umuntu under current economic challenges akhiphe imali yakhe angene kwi-link ayifake R10 abanye afake imali ngaphezulu kwalokho ajoyine into angayazi nokuthi yini, ngoba phela nakhona kusasho nje umsholozi ukuthi iqembu lepolitiki leli akho umuntu oseke wathi umnikazi walo, akaziwa ukuthi ubani umongameli walo. Manje uma ngathwala izimali ezifakwayo nje ayisaveli ukuthi ziyakubani, noma kuthiwa kwale link ecreatiwe mhlambe is a fake link, ngoba should nami nje can just create a link ngibize ngomkhonto bese nifaka imali khona. Hayi nesikhathi sokudlala bafethu, kodwa it's a risk. Uma ngathwala izimali siziyanqwamba nizoblame abantu ngempela. Honestly, you busy phela ufaka imali nawe uyazi ifaka kubani, kusasa ubani uzo-account ngalento oyenzayo. Ingqondo nje ikhona, ingqondo kuwena. How to explain engane zakho uma kuthiwa useze kubuza ukuthi le mali uyifake kubani? If kusasa thwala link enifake yona imali eyabantu abazigebengu nje abayifunela imali but using leli gama leli ngoba lisho umsholozi nasenifaka imali. Hayi niya risk abafethu.